Ngitshele ukuthi the first month I was crying the whole day. The whole month. Yes. Yo. In the spiritual realm. Bayakunikeza Yebo. izinto. Ma ufika ku physical unazo. Ibalekile. uNkulunkulu wangithatha. Uthi chup. Mm. Same time. Mhm. Same time ngiyazithola ngisezulwini. Wow. Same time. Kuri Mm. ayithathanga ne1 minute, ayithathanga ne2 minutes. Ma ilanga lishona kuphuma imoon zi6. Zimile 6 moon. 6 months. Mm. Ithi 1 2 3 4 5 6. Yebo. Number 1 I normal color. Mhm. And then because I saw ukuthi akekho umuntu aziyo ukuthi uNkulunkulu uJesu ubuya nini. Mm. Because God ungenze ngibe aware ukuthi no Jesu akazi because nangu umile uthi I am waiting for the sound. Welcome once again kwiKota2 Media. Igama lami ngumduduzi ngwakashabangu. Asibingelele sibonge ipresence kaMongcwele. Siyabonga nje kakhulu bazalwane. Siyabonga baba wethu osezulwini, siyabonga Nkosi uJesu Kristu. Salibonga uthando nje lokugcinwa sihlangana futhi ngeindaba ezimnandi. Ngiphinde ngibonge kubazalwane bonke kwizindawo zonke. Siyabonga ukuthi uchoose le channel awulahlekanga mhlawumbe yaqala ukuhlana nale channel ngizothi mina hayihlala nje kanjalo. Ngiyakholwa ukuthi swathi siqeda la yobusizakele ngoba la ekhaya nje sikhuluma indaba ezimnandi eyithinta umuntu kanye noNkulunkulu. Asinazo ezinye kube bezikhona mhlambe besoyifaka but ilezi ezimnandi. Zimqoka futhi zimnandi ngendlela esumangaliso. Siyabonga niya subscribe niya commenta kamnandi, niya like, niyakhulisa lo msebenzi kuma channel members engwabiza ngama channel partners. Sanibonga nje kakhulu. Nangama support aqhamuka emaceleni ekuningi bazalwane nangemikhuleko kuningi nje ngingedwa ngaphandle kwenu bekoba nzima ukuyenza lento. So nani nje ubukhona benu ngiyabonga kakhulu. Inkosi ingigcinele nina, ingibusisele nina. Wayethembisile ke usisiqinisile ukuthi uzobuya wayengaqedile ngaleli yalanga. So ubuyileke futhi namhlanje ukuthi siqhubeke la ekade egcine khona. Nabuza ufakazi bakhe last time babubuhle nje kakhulu futhi. Sizoqhubeka lapho but uyena nabo bonke before sekude ake siphinde siwelcome futhi namhlanje. Siyabonga isikhathi sakho. Usuka le ePitori wa drive wazofika la. Ubona reason enhle for doing that. Awuzange nje ukuthi ngibhorekile yazi ake ngiyeke uKota2 Media kuna reason enkulu futhi so siyakubonga lokho. Yebo. Na cancer ku amkeriwa. Amen. Untanta davula testify again. Yes. Imatimba mashikwembu. Amen. Na kuvulavula leswi xikwembu xinirumeke kuntanta swivulavula. Yebo. Amen. Umama uqinisile nkuna. Yes. Ngobeni. Ngobeni yebo. Amen. Siyabonga kakhulu. Last time wagcina ukhuluma ngokuthi wawusuya kwi-wilderness. Mhlambe ke siqale nje from le day ke siqhubeke sephambili. Kodwa wena owaziyo ukuthi plan kanjani. Okay. Na cancer ku amkeriwa. Amen. Ani siye swin'wanyani endzhaku mara a swi lehanga. Loko ni karhi after ni receive a Holy Spirit in baptiziwini. Ni ya ka Xikwembu. Ni ku Xikwembu ni wa wena. A ku ri na mfundhisi un'wana loyi a ni rhandza ku n'wi yingisela. Se lo ni rhandza ku n'wi yingisela vele ti-teachings ta yena ti ni kurisile. Oh, okay. Ti ni kurisile but loko se ni fanele ni sungula nakambe ni fambisiwa hi moya lowo kwetsima. Xikwembu ive a ku a ni lidela ka un'wana mfundhisi a ku loyi ni n'wi stopa ni nga n'wi yingiseli. Okay. A ni lidela ka un'wana because a ku maybe a journey ya mehe ni ta kuma more a knowledge from
that one loyi a ni lidela ka ye ku ni ya yingisela ye Okay. se ni yingisela ye Yebo. se ni la ku vulavula xin'wana ni nga xi rivala mina ni munhu wa ku va curious ngopfu hi timhaka ta Xikwembu. Yes, I want to know. Kunjalo futhi kufuneka kanjalo. Yes. Yebo. So like I'm curious because ani check ni kule ni rhandza ku languta e podcast ya Sidrote. Oh, Sidrote, yes, Nyamasa. Yes. So ani tatwa vanhu va ku hayi I went to heaven. What. Yes. And then I'll be like, God, u yisa vanhu heaven. I mean I want to go. Okay. Yebo. Loko Xikwembu Yeah. if lava vulavulaka vulavula ntiyiso I also want to go. Yes. I fasted Okay. for 7 days Mm. before ni vulavula hi wilderness. Oh, okay. I fasted for 7 days. Yebo. Ni fastela ku la ku vona tilo. Hey. And then like Yeah. every day I na the episode, but the one that ni remember ka sweswi ila ni nga vona a lion, it came straight to my face like this. Like not like yita so, but the face was like yes, A normal lion or mhlambe ibig. a big lion. Okay. And then when I wake up, I understand that song in my spirit, Lion of Judah. Yes, I Yebo. understand that song, Lion of Judah. So Yes. I fasted, I fasted. Day 6. Yes. Babshawangu. Kuba curiosity maka ta Xikwembu, you'll see things. Because my go-to scripture is Jeremiah 33 verse 3. Oh, okay. Yes. Uh-huh. So nangizela Xikwembu, you said you must call unto me. Yebo. So loko ni karhi ni fast hi day 6 ntlele vele akamereni na husband hi tlele loko hi tlele ni titwa ni karhi ni vulavula like intwa ingaku I'm saying something ni ri ana operate ka physically, I'm now operating in a spiritual realm. Okay. I natitwa ku ri mina I'm saying it but I'm sleeping. Loko ni heta ku vula sweswe la antlele ko ku sungula ku tala ndzilo. Fire. Oh, okay. Umlilo. Oh. Yes. La ilale khona ngathi Yes. kuyashisa. Ngathi ngiyasha. Yep. Mangizwa ukushisa lokhu unga understandeki ngiyazizwa ukuthi ngiyasha. Manje ngisha ngizwa ispirit sami siphuma. Siyaphuma ispirit ngiyasizwa mina ukuthi ispirit siyaphuma. Yep. Masiphuma ispirit before siphuma. Ngiyadoubt. Ngithi what if I go there and I don't come back? Yebo. Ngiyadoubt ukuthi ngifundele sinye scripture babshaba. Yebo. Siku James ngicela usifunde. James 1:5-8. Okay. If any of you lacks wisdom, let him ask of God, who gives to all liberally and without reproach, and it will be given to him. 6. But let him ask in faith, with no doubting. For he who doubts is like a wave of the sea driven and tossed by the wind. 7. Angayeka lapho bengifuna uverse 6. Oh, okay. Yes. Are without doubt. I doubted. Ukuthi I doubt ifloodile my mind. Ukuthi what if ngihamba Oh, okay. ngaqalela Okay. ukuthuka. And then I came back. Ngavuka. Oh, yebo. Ngavuka like semangivuka sengiyazwa ukuthi hayi man. Something was happening here. And Yeah. then to show ukuthi into le bengithi ngiyayikhuluma bengikhuluma like bengikhuluma vele. Lona umyeni wami wangitshela ukuthi hayi bekukhulumani izolo kanti ebusuku. Izwe uthi 1 2 3 and mase ngikhumbula yiyo le bengikhuluma. Yebo. Yes. So like faith ayifuni doubt. Yes. Yes.
we don't doubt masifuna something kuNkulunkulu. Amen. Masicela something not masifuna. Yes, masicela. Yes, we don't doubt and uNkulunkulu uzoyenza. Yebo. Yes. Eh. So sisethi ngithathe ngibise eWilderness. So wagcina ungayanga ke ezolini Aya, kanjani? ngakithi ngithukile ngithi Eish. bangafika ngisitaka la. Yebo. Bangafika ngisitaka ngingasabuyi. Oh yeah. Yeah, but like ukuthi bengakakhuli like that much. Yebo, ngiyakuzwa, ngiyakuzwa. Okay. Angizange ngiye. Semangifika le vele kwenzekile ukuthi ngihamba ngishiya everything, family yami, abantwana bami, azange ngabashiya in my life. Uya kuphi? Ngiya eNorthwest. Okay. From Pretoria ngiya eNorthwest. Yebo. Emafikeni. Ilo msebenzi omusha ke manje. Omusha. Yes. Andawukazi wabashiya kuyaqala nje Angazi, kwenzeka. but ipush ngiyayizwa. Okay. Ukuthi kumele ngihambile babushabani. Yebo. Yes, ipush ngiyayizwa. Nami angazi ukuthi ngenzani. Uthi nami angizizwa ukuthi ngenzani, but like izinto ziyenzekala. Yebo. Things are happening, but nami ukuthi ngenzani angazi. I end up there is thole sengifikile ngile. Yebo. I think tshela ukuthi the first month I was crying the whole day. Yo, the whole month. Yes, Yo. crying. Ukhumbule emuva. Ngikhumbule emuva. Ngikhumbula ukuthi ngifike njani, ngibuza ukuthi ngifike njani la. Ukuthi kuhlangahlangene. Eish. Ngifike njani la? Ngishiya abantwana, ngishiya umyeni wami. Why am I here? Yebo. You understand? Oh, yebo. Yes. uNkulunkulu athi yekela iTV. Release abantu. I was so bitter for a very long time. Bengibitter. Ukhuleka kabuhlungu. No, izinto nje zomshado nani. Oh, okay. Yes. I was so bitter. Uthi ngibambe abantu ngibafake ngibathwele. Oh. Yes. uNkulunkulu athi release. Yehlisa abantu. Yebo. Yes. I released people. At no TV. It's me and you now. Okay. Yes, I started working. And umsebenzi babushawa awukho mnandi lapho ngitshele. Ukuzima ngiyazizwa uyazi uya emsebenzini. But uyazibuza ukuthi why ngiya lapha. Umsebenzi obufuna wena. Bengufuna but like ipeace bengekho. I wanted to be away from the Oh, I understand. Okay, Yes, okay. yes. But ubufuna ukuhamba futhi Yes. unomsebenzi at the same time. Yes, Okay. yes. And then umsebenzi imali right. uNkulunkulu uyenza ukuthi uyabalansisa izinto. Umsebenzi like ngizwa ngathi unzima mina ngisithandela nje. Okulula. Okay. Yebo. Ngiyazwa ukuthi umsebenzi lo ngathi unzima. Mara imali iyangimotivate ukuthi hayi man sebenza ngeke. Yes. Iyangimotivate. Yeah. uNkulunkulu naye la ukhona ama dreams ama vision abuyile. Okay. Uyangitshela yeka 1 2 3 yeka 1 2 3 yeka 1 2 3 mangathi kune secret le uyikhipile ikhuluma mangathi kunezinto lezi abantu uthi uyangiclean. I did everything. uNkulunkulu mathenza so benyenza yenza so ngiyenza but after first month, because first month bekuya kukhala nje wona nje ukukhala nje everyday. Ngikhala ngikhulekela abantwana, protect them Lord. Angikho bazobuthandazela ubani mangingekho. You understand? The first month I'm crying. So uma ukhuluma audibly or uyaphupha or revision? Like uNkulunkulu unokuthi akuyenze ukuthi uzwe izinto angazi ukuthi ngi explain kanjani. Mostly mina vele I am a dreamer. Yes. But sometimes ezinye izinto azizi nge dreams. But like I think ukuthi
uNkulunkulu he just give you a gift of knowledge. Oh yes. Yes. Yes, I think I have received that. Yes, ukunikeza Okay. a gift of knowledge ukuthi uyamuzwa man. Ungalalanga sometimes, Yebo. but you can hear him in your mind or your thoughts ukuthi uNkulunkulu uyakhuluma. Amen. Ngizwa kahle. Yes. Yes. So everything be athi ngiyeke. Ngiyeka. And then kanti ulona the enemy naye ubona ukuthi uyabona lo muntu vulnerable phela i1. Naye phela hayi ukuthi uthulile yena akayenzi next uNkulunkulu yena ayenza ayi1. Yeah, uqinisile. Yes. Naye so uyabona hayi this person now she's vulnerable, I can attack now. Yes. One night ngilele babushabawo. Waza ngibona ku restaurant, ngihleli ku restaurant nje sihleli nje kunabantu man, like abanye angibazi, like I don't remember bengiyazi someone. Masihleli ku restaurant kuza umunye ubhuti ne. Yes. Lo bhuti uyeza nje uyambona ukuthi ubhuti lo unezinto zakhe. Okay. Understand? Unezinto zakhe, ufika la mina ngihlele khona. Ma afika ukhipha ifoni, iPhone. Athi and then wena ifoni yakho isebenzisa yini? Ithi Android. Athi Android wenzani nge-Android? Oh. Android Yeah. ayithathi nama picture right. Wona iPhone yami. Uthi une pride, yamuzwa ukuthi ugcwele pride umuntu. Impela. Yeah, ugcwele pride. Athi izinto eziright lezi ama iPhone. Ngathi hayi mina ngi-right nge-Android. Yeah. Utry ukungithengisela something ubukhazikhazi. Yeah. We understand? Yes. Yes, ungithengisela ubukhazikhazi ukuthi hayi ubukhazikhazi phela yibo manje. Aqeda ukuthengisela ubukhazikhazi aku give me a child, I will buy you a house. Oh. Just nje ufuna umphe umntwana. Yes. No marriage. Akakhulumi nge-marriage mara Yes. siseza lapho. Okay. Athi give me a child, I will buy you a beautiful house. Yeah. We understand? So mina mangisamangele umuntu ongithembisa izinto why jiki asekho e-restaurantini sesiku some place ngathi kune ground ne, and makune ground kune some ndawonyana ngathi bayenza i ceremony. Okay. Ngathi ku busy, uyabona makune party okune something. Yeah nje. Uyabona ukuthi that place kunabantu ku busy man. Yes. Mina ngimile kunansinya like akusuna ground, mina nimensinyeni. Sinya ni e3. Ihlahla. Isihlahla, mina ngimile phansi kwesihlahla vele ngimile lapha. So mangibhekile le ndawo uyayibona inkude nayo vele. Abantu bangena bayaphuma bayaphuma. Abangena baphuma, omunye usisi uyeza uza kukini. Okay. Afika ke uthi uyabona ngiphuma le lo muntu lo ale uyasi rejecta thina. Ngathi u reject amantombazana ay3. Oh. Bayangena bayaphuma. Ngathi like it's a wedding ceremony or something. Oh. Yes. Yes. Athi uyasi rejecta akasifuni. Uthi ufuna wena. Yes. Athi uthi ufuna wena lo bhuti ukumelele lo sisi ateka red lipstick ne. Okay. Awumesa red lipstick sesiloye anika akugcobisa wele ukulindile ubhuti. Yeah. Yep. Uthi babusha wangu angithatha i-lipstick mara iphupho laphela. Ngavuka. Mangivuka and ngiyazibuza bengikuphi, what was happening? Yeah, impela. What was happening? And then I remembered ukuthi i-strategy sathana sichinje.
akashintshi istrategy. Yebo. Istrategy lesasebenzisile kuJesu uza ngaso kimi. Yeah. Yes. Uthi ufuna ukunginikeza izinto. Uthi angitrap. Yebo. Uya understand? Yeah. Ngasinda kanjalo babushabangu. Yo. Ngasinda kanjalo. Angazi nami ngisinde kanjani but ngisinde ngokuba vele uNkulunkulu unami ngithi. Nguye angimisele. Lebi bafuna ukungibonisa ukuthi 1 2 3 ubone ukuthi izinto ezisozikhona ziyenzakala. Yebo impela. Uyayithola ifame yakuthi izinto yazithola. Yeah. Ngokuthi someone ukunikeze zona. In the spiritual world, in the spiritual realm. Bayakunikeza izinto. Ma ufika ku physical unazo. Ibalekile. Leyo ishoyo ikhomba ukuqaphela ama dreams esiba nawo. Yes. Ungawathathi light. Ezinye zezinto wena ngathi bekuyiphupho nje. Yes. Kanti in the spirit ngempela bewuyenza leyo nto. Yes. Ngiyakuzwa. Ngasinda kanjalo. Yebo. Angipromise indlu enkulu beautiful. Cabanga. Ngasinda kanjalo. Kanti uNkulunkulu hayi nje ungenise class uyangibonisa ukuthi izinto zikanje. Yebo. Ngiseclassini. So hayi ngaphusha emsebenzini ngaphusha babishaba ngaphusha. uNkulunkulu naye isalary uthi icacanyana uthi ucine emsebenzini kosa ngicacedi ngawo. Ucine uvuke emsebenzini. Yebo. So emsebenzini like kunzima for mina but uNkulunkulu usebenza ngenye indlela. Uyenze i-unit manager ukuthi angifavor. Oh, okay. Angithande ngenye indlela understand. Oh yes. And abuya angithi mina like I can see your spirit. I can know you. Ngibone ispirit sakho uNkulunkulu asilethe kimi. Ngikubone ukuthi what kind of a person. Vele kuyenzeka lokho. Kimi. Now I know people by like ngaleyo ndlela. Uyakhulekela ukuthi angikhulekeli like uNkulunkulu mafuna ukuthi angibonise umuntu ukuthi unjani. Or ngimcaphele or something. Oh yes. Or unjani kimi. Uyamveza maybe ngilele alethe spirit sakhe. Okay. Ikhona ukuthi ngimbone ukuthi okay I'm later that unit manager ambonisa yena athi uyambona yilo. Unenhliziyo enhle. Ngiyenzile ukuthi akufavor. Yes. Yebo. Yes. Ngiyenzile even though the job is hard for you. But you won't feel it because even if yenza ama mistake uzowa cover up. Oh wow. Yebo. Ngeke athi akushoute ayenzeni. Bangangishouti. Bawusebenzela nje kahle. Ngisebenza kahle yazi yo babishaba kube ngisebenza kahle. Uthi mama nginezinto kumele ngizenze ngekuye ukuthi isihlale phansi angiplanela angisize nokuplana ngithi thola ukuthi ngilofile ngiyenzeni. Yebo. Uthola ukuthi yes ucheck i-calendar okay sizoyenza 1 2 3 sizoyenza 1 2 3 uyangilungisela. Uthi ngisizwa ispirit sakhe ukuthi yes I am favored. Oh yeah. And then ngisebenze kamnandi kanjalo even though the job ngizwa ngathi inzima but because yena bayenza ukuthi kube lula kimi. Ungawuchaza lo msebenzi ukuthi bewumsebenzi or awufuni ukuchaza? Ngawuchaza. Okay. Yiwo lo ngisebenza namanje wenesini. Oh okay. Yebo. Because angithi amaward awafana amanye ayectic. Uya ngokuthi usebenza kuphi. Okay. Yes, kuya ngokuthi usebenza kuphi. And mina bengisuka ku eclinic ngisuka ku ngisebenza eclinic like so eclinic umsebenzi khona bewulula nyana. So uma ngifika le ngingena esibhedlela. Akusafani manje. Yes, ngiya understand. Oh yeah. Sekwabanjalo sahamba noNkulunkulu sahamba. So kwavela lento leya sibizi siyakuthandaza ngine group sisithandaza every day. uNkulunkulu uyenza izimanga kule group. Uyenza izimanga ezinye is too much.
So ngibhizi ngihamba le journey nginayo le group le ula futhi egroupini le ngithandaza nayo. futhi mawusuthi wenza izimanga sesifuna nokwazi lezimanga Yo yenza imanga babushawangu. yebo Yo yenza imanga uthi masithandaza we know ukuthi answer yes. oh okay Yes. mm Asithandaza na kanjani. yebo Yes. So like angithi manje ngeke kuphela ube one like ube 111. yes Ube nabantu. nethimo nayo yebo Yeah. So kwahamba kwaqala uzwakala le ndaba and ithi ngitshele before mangifika kuneculo elinye ngiqale kulizwa ngile la bathi the horrible ha walithi the horrible the horrible ha ngathi angilazi bathi uyeza uJesu uyeza oh ngilazi ngaleyo ndlela yakhe okay yebo mara bacula ngesitswana. oh okay Kuri my spirit told me ukuthi that is not just a song, it's a prophetic song. It's not just a song. Yeah. ungenza ngikucabange ke manje right because sijwayele salicula Yes. yeah futhi ngempela kunjalo Yeah. So my spirit sami singitshela ukuthi it's a prophetic song. It's around April last year. okay Yes. So kuhamba ngabo makucala indaba lezama rapture. oh yes Yes. Cala indaba lezama rapture acha isicala. That's why I told you ukuthi mina ngicurious ngezinto zikaNkulunkulu and then I don't ask people. yebo Ngiyayikuye uNkulunkulu. awuzwa ke And angifuni ukuthi ngizwe umuntu athi and then ngithi yiyo. Yes. kumele uzizwele Kumele ngizwe ukuthi wena baba uthini Yes. ngale ndaba le. amen Yes. So I was planning to. I didn't pray about it. okay I was planning to. Uthi ngiye ngibuze uNkulunkulu ukuthi angithi you know uNkulunkulu ukhona ukuthi afunde our thoughts. yeah Yes. Ngisacabanga ukuthi hayi this thing is too much man. I have to go and ask my father. Uthi wena uthini ngale ndaba? yes Yes, because ngiphela ngeke. impela Ngeke sithuke singazi usithusa yini. yeah And then kunama dates la. iBhayibheli ithini yona? yes Ithi akekho oyaziyo. Angakona lado bakasiko nankara. amen Yes. Nangwana womuntu angashitile. yebo Ngwana womuntu iyesona. isho nje indodana kaNkulunkulu naye uJesu akazi. yes Angisasebhizi ngisacabanga ukuthi I have to go. And mina ngithanda ukuthi mangiyobuza something kuNkulunkulu anginje ngithanda ukuthi ngifast. Fasting ngithi uNkulunkulu hayi ngiyazahambula uthini. yes Yeah. So I'm still thinking about it. Yo. Hayi ingakayi kuNkulunkulu. One day ngilele. Ngilele ebusuku. Ngabo 2:12. Ngabo 2:12 manje isalele. uNkulunkulu uyangithatha. Ngizibona kuyinye indawo. Ngathi indawo lezi sikhulele kuzo emakhaya. okay Uyabona? The place is familiar. okay Ngathi indawo le ngihambe kuyo. We understand. But Yes. akusi manje like ngindawo nginkathi lesi sisakhula. usakhule okay Not manje kunezinto ezinice. Kana indlo tetiya takhale. yes So itikuma hi rile nani sikhona lapha. Loko hi rile ni vona ku ri na vanhu like outside kuna vanhu anere. yes Sibaningi nje like uyabona emakhaya abantu babhizi basebenza umunye le. yes Sengibona uza i-darkness ne. I-darkness le everyone uyayifila kure there's this
darkness that is approaching Okay. and it's getting thick. Uyayizwa i-darkness mayi-thick. Yeah. You understand? Yebo. Ukuthi ma Yebo. ukuyo Ilethusayo nje. awuboni ukuthi ma ukuyo ngeke ubone anything. Awuboni nesandla sakho. Nesandla sakho awusiboni. Yes. Yes. Thick. Yes, it's approaching. Bantu basicala ukugijima bagijimele ezindlini like to the nearest houses. La uzothola indlo khona uyangena. Awubuzi ukuthi ukuhlala bani. Ne? Yebo. Uyagijima mawuthola indlo uyangena. Yebo. And then like lokari kutsutsuniwa ne? Umuntu akekho ocabanga umntanakhe. Ne? Yebo. Akekho othi ngibambe isandla somntanami ngigijime naye. Omunye nomunye ugijimela impilo yakhe. Yo. Yebo. Yes. Gijimela ezindlini uyangena. Nami ngikhona la ngiyagijima phela. Akuthi mina ngigijima. Yebo. Ami ngiyagijima babushabangu. Ngiyagijima. Semina ngigijima namadoda ayi4. Ne? Siyagijima. Masigijima singena ekuyindlu. Siyangena siyavala. Yes. Lokho ivala indlo leyina i small window nyana ne. Okay. Sikhona ukubona ngaphandle ayina frame just a window nje. Yeah, like not window like ayina frame just maybe bayakhile then basiya izinto lezi sakudala man. Okay, yebo bakhe bese beshiya lokho ukuthi bekumele kube ne window. window. Maybe sunshine nyana. Yeah. Okungena umoya mara into encane nyana like this. Akusi big. Yes. And iphezulu nyana like maybe lapha. Singena kule ndlo le. I-window indawo le asingena siyayibona i-darkness it's approaching. Ingena lapho. Okay. Ayingeni mara la ngaphandle siyabona ukuthi hayi kuba kubhizi. Ivala umhlaba nithini? Ya umhlaba yes. Ivala umhlaba. Yes, sesingenile nalaba amadoda ayi4 endlini. Masingena kuna a load of tuwunyi Mirini. Inkuni. Okay. A load of like ngathi yiyo lendlu le. Ndawo bengakhona. Lesi kuyona njengamanje. Mase ingqondo ibuya. Ngakhona explainela kulendlu le. Okay. Siyangena kulomnyango ne. Laphaya kunenkuni a load. Yes. And then here somewhere here kune fireplace. Okay. Basa khona umlilo. Yes. Siyangena. Sivala umnyango. Yes. Masingena ngithi singena sithukile. Yebo. Sithukile. Mara mase singena sivala umnyango. Safila relieved. Saba ne peace. Wow. Sibheke inkunyi sathi hayi man. Inkunyi lezi enough ukuthi singabasa until i-darkness izidlule. Okay. We understand? Yebo. So manje sesi-happy laphaya si-happy siyaqala omunye inye indoda ibasa umlilo. Iyawubasa and then siyakhuluma siba happy laphaya. Masi happy omunye ubaba uthi uyazibuza like what uvutisa so kutawumelela yini isifuo sayina Mirini isifuo ngeSizulu like the bathini ngeEnglish man ngibalekelele lelo gama like body inkomo nani imfuyo. Yes. Okay. Yes. Uyabuza athi kuzo like kuzokwenzakala imfuyo yethu. Yeah. All right. Uyabuza lo baba athi kuzokwenzakalani. So maabuza mina ngiyangiphendula ngithi angawara uNkulunkulu uyenze a safe place for le imfuyo zini. Zizoba safe somewhere. There's a safe place la uNkulunkulu aplanile ukuthi if this darkness iba khona uzozithatha azibeke khona kune greener pastures zizoba right, don't worry. Okay. Ne? Yebo. So hayi siyakhuluma babushabangu. Yo, ethi ngikutshele ne uya ezulwini is just a matter of a second.
Yeah. ukuya ezulwini Mhm. leyo ukuthi uzothandaza ufast 7 days ubuya ungayi nasezulwini Yeah. ayikho ukuya ezulwini is just a matter of a second. Sithe sisakhuluma sihleli like ngathi yiyo lendlu yakho. Yebo. Phela ngikhuluma iqiniso manje. Okay. Sihleli somewhere surrounded fireplace ilana imizi laphaya. Sisabhizi siyakhuluma. Yo uNkulunkulu wangithatha uthi chup. Same time. Same time ngazithola ngisezulwini. Wow. Same time kuthi ayithathanga ne1 minute ayithathanga ne2 minutes ngasithola ngisezulwini mangisezulwini mangifika ezulwini babishala bangu ngimile ne ngimile angazi ngimile ngigucile kuthi like but abantu bale mina like ngathi nginto encane yani Yeah. ngathi nginto encane yani like ngimile uyazi umuntu ngathi lahlekile so Yep. yes ngimile iphisi amehlo ayalena le ikuphi lana. Yep. I understand. Mangithi ngibona uJesu umile uNkulunkulu uhlele esitulweni uNkulunkulu ne Yes, uhlele uNkulunkulu. esitulweni esikhulu babishaya ngithi angazi ukuthi ngilingana ne anti ongilingana nani ngimncane. Ngimncane but ngibhekile ngibhizi ngathi ngilahlekile amehlo ayale ngibona uNkulunkulu avele uhlele esitulweni esikhulu. uJesu umile la umele this side but the way ame ngakhona ne ngathi angithi uNkulunkulu uhleli so isitulo. Yes. uJesu ngathi usuka ku right athi akamanga ngathi be asukuma ku left ume ngathi be ahamba asuka ku right uyahamba. Uya understand. uJesu angiboni ibuso bakhe ngibona this side. Okay. uNkulunkulu ngibona isitulo esikhulu ngibona ingubo ayigqokile ekhulu igcwele ngathi angikhona ukubona iface. Angeke ngidescribe ngithi uNkulunkulu so unamehlo aso. Yes. But I know ukuthi ngime ephambi koNkulunkulu ne. Yes, I know uba na that feeling yakho you know everything. You know what is happening. You know ukuthi ume phambi kobani. You understand? Ngimile lapha ngibhizi ngathi ngilahlekile lapha amehlo ayalena le uJesu angimboni ngibona this side but ume kuso like angiboni isandla seNkulunkulu sa left ngibona se right uJesu ime so la. uJesu uthi akakhuluma akavula umlomo. Yes. Mara ngiyamuzwa ukuthi uthini. Ngiyayizwa ne sound. Mara akavula umlomo akathi wa mara mina ngiyamuzwa ukuthi uthini. Yebo. Yes. Athi I am ready with the sound of the trumpet. Athi I am ready. Ekore you can see ukuthi he's a man on a mission. Athi ngiready ukulanda ibandla lami. Yebo. Yes. Athi ngiready. Ma asathi ngiready ngiyamuzwa uJesu mina ukuthi uthina ngithi akakhuluma mara ngiyamuzwa. Yes. Ma asakhuluma lento ubona uNkulunkulu amisa isandla sakhe ithi explain uNkulunkulu be anjani. Ingubo yakhe ne. Yes. Ikhala beyingathi uJesu bagcoke iwhite garment ifika la ne. Okay. And then la esandleni ifika la. But enyaweni bangagcokanga icathulo. Okay. Bengikhona ukuthi ngibona izandla zakhe from here. Ngibone nenyawo. Angagcokanga icathulo. And then uNkulunkulu ugcoke ingubo like ngathi ikhala yayo ngathi imanzi ngathi iblue nyani lo othi iblue awu understand ukuthi ikhala enye awu understand ngathi imanzi and then ingubo le ayibonakala ukuthi iphelela kuphi. Igcwele igcwele. Yebo. Awuyiboni ukuthi iphelela kuphi mara mangibheka le ngubo ngathi imanzi because it's see through. You can see ukuthi
awuboni maybe inyawo or yini but isithrough yabona amanzi ukuthi asithrough yeah amanzi yes uyabona phansi le but yeah amanzi akhala lesi kusho ukuthi yeah i-colorless marina ine color yamanzi nyani ngathi i-blue and yazi ngizwe recently ngizwe lona pastor Ben Khosa athi amabona uNkulunkulu bengathi ugcoke iglass. Oh okay Uyabona yes but mina the time ngitestify ngayo bengakamuzwi then bengakhuluma ngendaba yeglass bengikhuluma ngendaba ukuthi ngathi amanzi ingubo yoNkulunkulu because amehlo wakho akhona ukuthi awapheleli but igcwele awubona ukuthi iphelela kuphi igcwele isitulo isikhulu amisa isandla uNkulunkulu mase ngiceda ukuzwa uJesu ukuthi uthini uNkulunkulu umisa isandla athi ho ngevoice angithi ngevoice anginayo yami incane washo ngevoice enkulu asho ngevoice enkulu athi ho amisa isandla ma athi ho amisa isandla athi I am a merciful God athi I am giving my people a chance to repent yes yebo yes so mase angithi mina phela ngifuna impendulo ukuthi izikhiphane yebo ngalama date la yes nale nkulumo besides ama date ngoba bekhuluma nale nkulumo ukuthi kanti kahle bandla into lezi basithathapi yebo I understand so mase ngibhekile sengi okay then athi I am a merciful God I am giving my people another chance to repent and then aqeda lapho ngabuyela endlini la bengishiye khona abantu second is too much usula endlini futhi yebo so ufikile ulapha angifika lapha ukuthi yo ngimangele mangimangele lapha ngicala ukuthandaza mangifika ngiyathandaza mangiceda ukuthandaza angazi ukuthi okay mangiceda ukuthandaza ngavuka ngikhala phela ngeke ungakhali yeah angeke ubone uNkulunkulu inyembezi futhi not crying I was weeping I wept mangi ngicry like mangicheka angithi sengiyavuka phela mavuka uvuka uthi wabona ukuthi hayi man hey ngivelaphi bengikuphi uthukile ngithatha ifoni ngicheka isikhathi abo 12 ebusuku midnight bangicheka isikhathi ithi hayi ngiyamvusa sisi wami lo ngithandaza naye kusho ukuthi manje ubuye wezendlini kulabadu nabo labantu basomlilo waphinde waphaphama angithi sengithukile ngifikele ngathandaza mangiceda ukuthandaza ngavuka if it's physical now mase ngivuka ngiyakhala babishaba ngiyakhala mangiceda ngibhizi ngikhala moya ongcwele athi funda iscripture sika Gideon angisamkhumbuli ukuthi utholakala kuphi or iGenesis or yini angisakhumbuli ngithatha ifoni ngicheke kuGoogle Gideon scripture ithi Judges 6 yeke uJudges ngifunde but like before ngifunda ngifonela isisi wami ngiyamvusa nje ngisiza ukukhala la ngeke ngikhale ngiyi-1 ngiyamtshela ukuthi sisi angikho right sisi uyangibuza yini cini yini noma ka vision ngwanyana ani Steve yes ani Steve please pray for me yes sisi please pray for me angikhongelela sesi she prayed for me mina mama ungcwele athi hamba ku scripture esiso ngiyahamba ngiyakufunda iscripture ngiyasifunda ngiyazwa manje ukuthi uNkulunkulu uthi Gideon awisate altara tabali yes yep awisate altara tabali because isikwembu seshabalwela anere kure Gideon shingunike mission kure okay do this yes anhla mangiceda ukufunda iscripture ngiyalala babishaba ngiyalala angazi ukuthi ngithathe how many minutes or an hour or what ngiyalala mangiceda ukulala ngibuyela ku vision mangibuyela ku vision ngibona ngathi ilanga liyashona
angazi nendaba yama-eclipse is way before ama-eclipse. Ngathi ilanga liyashona, ma ilanga lishona kuphuma i-moon zi-6 zimile 6 moon. 6 moons. Ithi 1 2 3 4 5 6. Yebo. Number 1 i-normal color, and then number 2 i-red, and then alawa landelayo athi 1 2 3 4 5 1 2 3 4 black. Oh, okay. Yes. Before the eclipse, uthi my eclipse iza babshaba ukuthi bengimangele ukuthi ngibona like the way uNkulunkulu angibonise ngakhona kuyenzakala exactly. Yebo. Yes, the way angibonise ngakhona kuyenzakala. So mina ngiya kuNkulunkulu ngabuza ngithi kahle kule vision yonke into le imhluphayo uthi bengenzani nalaba lamadoda endlini le. C5. Yebo. Yiyo le ngihluphayo. Okay. Uya understand? So ngiyabuza ngibuza uNkulunkulu. Yazi uNkulunkulu athi yini? Athi i-fivefold ministry. Wow. Yes. Athi Oh. i-fivefold ministry, it's time to ukubasa. Wow. Yes. Athi it's time ukubasa. God usinikeze enough enkulu to ukubasa. Yo. Yes, it's not time to sleep. Akusisikhathi sokuthi siyalala siyenzani siyabasa. Yebo. Yes. Powerful. Yazi nje straightforward. Yeah. But uma ngabe uyixoxa inzima ukuyichaza man idinga umnikazi wayo impela ukuthi ayichaze. And uma usuyichaza yenza sense kakhulu. Yeah. Yebo. Yeah, because I saw ukuthi akekho umuntu aziyo ukuthi uNkulunkulu uJesu ubuya nini. Because God ungenze ngibe aware ukuthi no Jesu akazi, because nangu umile uthi I am waiting for the sound of the trumpet. Oh yebo. Akazi ulinde Yes. uNkulunkulu. Yes. Yes. Ish. So akekho oyaziyo. Yo. Le it means even for future. Yes. Makungaqhamuka umuntu ozothi usene date useyazi. Akekho. Yebo. Akekho babshaba. Wena sowuze une scripture to prove. Yes. Uphinde ube nombono futhi Yes. uboniswa. Yeah. And enye into babshabangu mina Yes. abantu laba prophetic laba uNkulunkulu ababonisa izinto. Ngicabanga ukuthi bane problem e1. Yazi ngiyacabanga ukuthi abantu labaze nama date baze ukuthi i-rapture what bayibonile le ndaba. Ngicabanga njalo ukuthi maybe bayibonile. Just that ezinye izinto azifuni ukuthi ma uNkulunkulu akubonise uye straight uye utshela abantu. Oh yes. You have to inquire ubuze uNkulunkulu ukuthi uthini ngale vision. Oh yes. I understand. Because sometimes into maiza I explain the way thina sicabanga ngakhona. Qinisile. I understand. Njengegama lakho. Yebo. Hey, the way thina sicabanga ngakhona, that's why it's good even if ubonisiwe, make sure ukuthi uNkulunkulu uya interpreta that Yes. vision, uyaku-interpretela yona before wena uhambe uyotshela abantu. Yo. Impela. Yes. Uqinisile ngoba uma uyichaza from eqaleni nibalekela le darkness ezayo. Yes. It means khona lento ezayo. Yes. Yona vele khona. Yes. And manje niyabaleka nizongena endlini. Okay. Yeah. Ngenzeka nabo babona into efana not efana exactly but into ethi ayibe kanjalo ngiyakuzwa. Thola ukuthi nabona babonile vele ngempela. Yes. Babona abajahela ukuthi bathi Bajaha ukukhuluma bangakatholi interpretation. ngiyakuzwa. Uyabona? So sometimes mabathi hey siyaxolisa what ngithi ukuthi mina ngithi yo why ayixolising, because you made a mistake by ukuthi maybe uye ukhulume into ungakakuzwi uNkulunkulu ukuthi uyi-interpreta kanjani. Kubalekile ukuthi buza until ube nesure. Ube nesure. That day sewunesure ke sewungakhuluma. Ungakabi na sure nje
like mina ngithi ngibonile ukuthi bengingene namadoda bengazi angithi i-vision. Yeah. You don't know yeah. what's happening. But when a Holy Spirit I interpreter, now you understand. Yebo. Uthi okay. Usho ukuthi imina 1 2 3. Meaning you are part of a fivefold wena. I think so. Yebo. I think so because na babshabangu I think ukuthi a gift of knowledge ngireceive Yes. because izinto zikaNkuluNkulu ngizi-understanda kahle nje. And leyo ihamba the prophecy. Yes, Prophet. yes, yes. I do prophesy, but I cannot say ukuthi I'm a prophet Okay. because mina ngiprophesy ma uNkulunkulu akhuluma at that time. Angisumuntu ukuthi ngizothi ngine night of prophecy izani ngizoniprofeta. Okay. You understand? Okay. uNkulunkulu nokhuluma like maybe akhulume manje. You understand? Yes. Maybe we are praying. uNkulunkulu akhulume manje. You understand? Yes. I have to say it ukuthi uNkulunkulu uthini. Yebo. Yes. Then you are a prophet ke. Yes. I think maybe ngithi I'm a prophetic intercessor. Yeah, okay. Yes. Sisaza futhi ngoba na last wayithinta indaba ye intercessor. Yes. But before siye lapho sithi ukaddressa le because ukuba umprofeti it doesn't mean ukuthi wena nje uhlala uprofesaya. Yes. Akusikhona nje Yeah, lokho. yeah. Ungaba umprofeti only to find out ukuthi wena uprofesaya mhlambe kwezinye ikhathi once a year. Yes. It's possible. Mhlambe once after 3 years. Because uNkulunkulu usebenza yena Yes. ngendlela yakhe. Yes, yes. But uma kuphile that gift iyona vele yakho. Yeah. But abaningi uma batshela ukuthi umprofeti bakuphikisa bathi awu wena 2 years ubonga prophetic. Uyabona? Yeah. But yabo nje kuhlukene khona. So ngiyakuzwa. And another thing engifuna ukuthi ngikhulume nayo ngayo before mina ngisuwe ezulwini ngiyozwa le bengisule yona bengayelanga into yeni even though I once wished ngathola itho ngibona nje izinto lezi ama glass nana ube tourist lapha ya ngithola ithonyana angizange ngakubona lokho ngiyele straight i-message leNkulunkulu beyafuna ukuthi ngithole yona ngibuye. Yes. Angithi Yebo. yeah but before iyenzakala that my tongues changed. You understand? Lawo our receive at the time. Now I'm always getting a new New tongues. new tongues. Okay. Yes, I'm always getting new tongues. Ngathi like vocabulary yami iyakhula like ayihlali ku. Yes, one stay, one place, yes. Yes, so that's why like I think a gift of knowledge inayo because now I know what this tongues is for worship. Oh, okay. I know what this tongues is for intercession. Okay. And the tongues is the tongues is a throne room. Different. The throne room. Is it where you are inside the throne room? Yes. Yes. You are no longer awusa bathini man. Akithi kunesikhathi lesi intercede in the midst of angels. Awusichazele. Yes. Because someone yakuzwa nje uthi mina ngisazi ukukhuluma ngani la awichaze nje. Okay. That's why ngithi like eyinye into ukuthi ukusizwa iNkulunkulu angithi. Ukuthi maybe akufundise. Yep. Akunikeze knowledge yezinto. You understand? Yes. So mina I know my tongues ukuthi manje I am worshiping. Okay. Now I'm worshiping God. Ngiyabazwa abantu bathi ama tongues ungakhuluma into e1 mara isho into ezihlukahlukene. Ngiyabazwa ne abakhuluma iqiniso nabo. Yes, bakhuluma iqiniso. Mara mina on inside lami I know when I'm worshiping God. I know when I am intercede, yes. and I know when now I know ukuthi manje sengiku throne room. Kusuke kwenzakalani mawusuku throne room?
you know maku throne room ne angeke kufane phela angithi uyangomuntu Yeah. ngejeni yomuntu Yes. when you are in the throne room babshabanga Yes. you are no longer praying, you are no longer yourself. Oh. Uthi there's a voice that is coming from here. Yes. Okay. Wena usakhuluma ngithi zikhona izithings nesizijwayele sokuthi what uyakhuluma ngathi very language. Yes. Then kune like you are no longer yourself. Awusekho lapho. Okay. Someone or something Sekuyaziphumela. is praying Yes. from you, Your spirit. your spirit. Yes, it's Yes. praying. Yeah. Ise kukhuluma sona like that's why bathi bazibiza ama groanings. Oh, groanings. Yes. Yeah. But like you don't just groan anytime. Angithi. Oh. Oh, now I understand. Yeah. Ama groanings ila usokhona kuNkulunkulu ethrone room. Oh, yes. And then kunama times la ubusy usurround ulawa ama angels. Angithi like ama times is like Anama levels. yes. And then ama times are prophecy ngiyawazi, that's why ngithi I don't think ngeke ngithi mina I'm a prophet Okay. because I know ukuthi angawa receive. Okay. Yes. Okay. Angawa receive. But I can prophesy you prophesy ma uNkulunkulu athi that time. Yes. Okay. Makho uyakhuluma sometimes must busy sithandaza uyakhuluma. Yes, and then bese yabatshela kwi-group ukuthi uNkulunkulu uthi. Yeah. And that's lelo zwi lelo Yeah. libizwa ukuthi word of prophecy. Yes. And most iqhamuka from a prophet. That's why I'm a prophet, Mshawang. that's why ngilokubuyisela khona. Kodwa ke kulungile. Ufuthi kwathi indaba yokuba intercessor. Ngoba eqaleni uthe amasonto ahambile wahamba but ubungakazuzwe ngeintercessor. Yes. Khona la ubufuna ukuya khona lapho. Bukhona into obufuna ukuyisho. Okay. Bengisho ukuthi angithi ma uNkulunkulu akubonisa izinto. Yes. Angakuboniseli wena ukuthi ube happy ukuthi uNkulunkulu ungibonisile. Ukubonisela ukuthi uthandaze ngazo. Okay. Like angithi manje uzongibonisa like izinto zabantu like izinto zabantu yangibonisa vele. Uzongibonisa ukuthi ubani like I have saved many people. Ukuthi ngibone. Bese yabatshela. I pray about it unless I tell someone. Oh. Yes. Okay. I tell someone maybe if ngiyazi ukuthi kuno someone othandazayo. Let's pray about this. Oh. Yes. Yes. Okay. Or if wena ngiyakwazi ukuthi uyathandaza, I can tell you ukuthi asithandaze ngalento le esososo. Okay. Yes. Prophetic intercessor. Yes. Okay. Yes. Hayi ngiyakuzwa. Yo sayibonga Nkosi kakhulu nje. Yazi futhi yazi usilethela ufakazi siyafunda at the same time. Amen. And ufazi bakho nje busolid. Yabona ufazi once bahambisana nezwi. Ngiyakutshela. Umuntu athi ngibonile is either a dream or a vision. But abahambisane nezwi yabona nje lokho okukhulumile ku scriptural. So siyakuvuma. Kakhulu siyabonga. Angazi noma akukho yena okunye futhi okukhohlwayo. But akithi like sometimes ma uzala uthi Holy Spirit akukhulume wena. Yebo. Yes. Kusho ukuthi lokungikhulume khona yiloko be afuna ngindlulise khona. Oh yes. Yes. Inga ngizomosha. Ya uqinisile. Uqinisile. Impela yithi singamoshi. Sibambela. Yeah. Kusekhaya ma uNkulunkulu anezinye izinto sizobuya. Awuzwa ke uqedile. Njalo. Yeah. Siyabonga. Sikhulume ngokwesilinganiso. Lisho njalo ngesizulu. Yeah. No siyabonga kakhulu. Usisharelile, sifundile, siyakhula. Buhle nje ufakazi bakho kakhulu. Inkosi ayiqhubeke nje lokho ekusebenzisa. Lokho ekusebenzisa. Ngiphinde nje ngithi kumuntu osemakhaya. Obukele, mhlawumbe ubukele awukabina Jesu. Yazi ifoundation yayo yonke into. Before sihambe siye kude asiqale la. Thatha uJesu abe inkosi nomsindisi okuphela kwakho. That's the
perfect and the most important foundation. Once nje wathola uJesu Kristu nesisekelo esihle, then ke manje usungaqala ke sewuyakha. But mangakabi nawo uJesu Kristu, ngiyangizwa abantu bethi bafuna ukulungisa, ngifuna ukulungisa ikhaya. Ufuna ukulungisa ngaluphi uhlobo ekhaya? Hayi ngizoya ebantwini. Yabo uma usenza kanjalo sayilahla. Yeah. Ufuna ukulungisa ikhaya, ufuna ukulungisa umshado, abantwana, impilo yakho nje udinga uJesu Kristu. Thatha uJesu abe inkosi nomsindisi ngeke uzuyisole. Amen. Yesiyabonga. Yabonga. Ukhulume ngama group enithandaza kuona. Yes. Mina bazongihlupha. Besicela ukuthi songena kwi group yakhe, ungasipha ama number wakhe angazi, but uma ngabe ukuthi uthi cha kulungile. Ngendaba ye group babushabangu ngicabanga ukuthi abantu laba se groupini they are handpicked by God. Oh, yes. Ukuthi like mawungena inokuthi uNkulunkulu uthe ungene. Oh. So yes. indaba ama group yahlupha uthola umuntu angene just that ngizwe mamqinisile athi 1 2 3 ufuna ukuyozwa ukuthi what's happening. Oh, yeah. Uyabona? And then thola ukuthi thina like sihamba nenye indlela maybe. Yeah. So laba bangenile shem bona uNkulunkulu hayi ngithi ubalandile like la bakhona. Oh. Usabalanda nalaba afisayo ukuthi bangene uzobalanda. Yeah. Yes. Babe kumoya. Babe kumoya. Kozenzakalela. Yes. Nguzwa kahle. Yes. Because igroup mayiqala uNkulunkulu sale angibonisa ivision. Yabafazi kuphela. Asinayo apartheid mara for now it's for women because Okay. uNkulunkulu uthe the group it's called a Women of Zion. Oh. Yes, athi uNkulunkulu igroup uyayazi ezulwini. Wow, Yes, siyabonga. athi uyayazi. So yeah, igroup level uNkulunkulu ayazi. Oh, yeah. Ayenza imangaliso every day. Mm. Yey. Yeah. One day mawubuya kufanele nje uzoxoxa ngeimangaliso. Yeah, Uza nazo one by one. I-testimony ye group ize. Yebo. Yeah, izoza i-testimony but Yeah. maybe afuna ukuthi naye ufuna uJesu. La sidayisa uJesu. Yes. Akukho okunye sikudayisayo. Amen. Amanzi asewazi. Azwa ke? Uniform asiyazi. Yebo. Kuthi asiyazi lutho. Yes. Siyazi uJesu ayiwani. So umuntu lo yena athi uJesu lo naye uyamfuna. Maybe une depression, une anxiety, uyagula. Yes. Yes. uNkulunkulu uyaphilisa. Amen. Yeah. Uyaphilisa. So lo yena afuna uJesu angangithinta. Okay. Ku 073 610 9213. Okay. WhatsApp. WhatsApp only. Yafona yona just that angithi it's good ukuthi umuntu aku WhatsApp and then mawunesikhathi ukhona ukuthi nawe ukhulume naye because uzofona usemsebenzini. Yeah. Thola ukuthi awusakhona ukuthi usebenze kahle yabona. Yeah, uqinisile. Yeah. Lo ufuna uJesu siyamdayisa. Awuzwa ke? Siyamdayisa uJesu. Yebo. Aze amthathe naye. Yes. Yeah. Hayi cha, sibonge kakhulu. Mamqinisile engobeni. Nkosi ayiqhubeke ikusebenzise. Nje kakhulu siyabonga. Uthe singayimoshi. Yeah. Siyabonga kakhulu nasemakhaya nani futhi inkosi ingcine nje inibusise bazalwane. Siyanthanda ngendlela esimangaliso. Ngomusa wenkosi uJesu Kristu asiphinde sihlangane kwivideo elandelayo. Amen. Amen.